ngalento le yemthetho edlula ngisho iBhayibheli esontweni lamaNazaretha iyesekise ukuthi sigcina sesisonto siyidlalele emakhaya. Mthetho yalapha mfethu mningi ungahambi ngecathulo qhamuka umuntu esehamba ngazo ungahambi lapho ungahlali yazi tecasula ngomthetho oshawa umuntu oyifanela njengawe nawe ufike ngokuzosonta la esontweni kodwa uzotshelwa uwe ngomthetho yakhona la esontweni. Hey, uvele ungadidewe ingqondo asaze manje kumele uzosonta kuthi la uzoyibonela unyazi lezulu la noma uzoyibonela uNkulunkulu khona la naye usayidubela ikhanda kazi kodwa futhi manje ufuna uzoshayela wena umthetho. Ngombona segijima esabangisana nabantu le phambili efuna ukuyobona uNkulunkulu khona lapha. Cha wethu lo mbukiso lo mawuthi afinyelela kwaManazaretha mfowethu uma uhamba nje akulela sonto enciphise izinga lokuthi uma ufika phambili ufike ushayela abantu umthetho. Okungeke umuntu abe yisinga yini engazi nokuthi wenzani lapha. Ngisho ngalahleka uzotholakala alokhunjwe amenyezelwe aphindele kwababo. Wena uma uzotshela abantu umthetho lawo bakhiphe esontweni nawe futhi uyayikhipha. Nesiye nje Manazaretha ngemithethweni eminingi imithetho esiyilalela evela kuyo uShembe ngoba nine-100 engekho ngisho eBhayibhelini. Kodwa awethu noma mhlawumbe zenjani iyo lento ebengithi ngifanela ngisho yini ekhona nje kaNkulunkulu ekhona emhlabeni iyangifanela isitshalo nje isitshalana baba isitshalo nje isitshalana yabona isitshalana nje isitshalana ngapha impikisho ukuthi bengigqoke ingubo yakhe nesigqoko ngibuka ubuhle bami angipha bona baba wami Njengoba mina ngithi angifuni ukutshela ngengubo emhlophe ngichaza ukuthi angifuni mina ukutshela ngoShembe yabo. Mina nje ngiyazi ukuthi ngikholwa kaShembe ngikholelwa kuShembe futhi unyazi lezulu ngoba mina ngimazi ngendlela yami nawe mhlawumbe ngimazi ngeyami. Thina ukubona hlezi sikhonza ukuhleka nje zilezi ongeke uzizwe seziqalela zikushumayelela yabona zifuna ukukushintsha ubuwena mhlawumbe usayithandela ukudakwa nje daka udele bese uyingenela esontweni hayi ukuthi kumele uzutshelwe yithi ushunyayezwe yithi cha. Amanye amazwi ngicaza ukuthi yekani ukulecharishana ngoba namalecture asebhasini ngeke uwenze ukushela ngekholo wakulecharisha athi ngene esontweni yenze ukuthi cha. Hey ufebe nayo ingubo yakho ubani ufuna ukugeza into bangamajita-ke le msile engalingani yabo le msile engalingani bangamajita le msile njengalingani awazi ukuthi le msile engalingani le ya wala ngikhuluma ne-Nigeria-ke la ngezwa asidinge kuhlale nje i-debate ngikhuluma ne-Nigeria la umziyobona yani bangimsila la le msila le ishaya Phela abantu abamnyama into abanayo nje bona e-originated la eMzansi from bona into eyakhiwe ngokhuni nje yabo njengogqoko luphi ugqoko ya into enjalo akukho nanengubo abenzakhe ngey'nkunzi nganokuthi abantu abamnyama abanayo ayina ethi bona no iy'nsimbi ezabelungu iy'nsimbi zabelungu niyazi nani abantu abamnyama banayo nje ayina ethi bona ningayikandi-ke ngeke yakheke nje bese kuba yinto esayenziwa isiNgisi ngosophu nosophu ngisho lento esayenziwa isiNgisi ngeke siyixolele usophu wesobho nosophu wensipho hayi lungile.
Hey yo, slime! Just imagine how cute these birds ones are going to be if they cut their beds off. Yo, just imagine. Abo babam like abo piso swimming in a chair. Hey yo, slimes and you event creators. Please hire me and my niggas. Just stop hiring only Maskandi right now. Maskandi is currently starting to bore us. Oh, hey yo, Stan. Yo, man. Just imagine everywhere our ladies, girls, with bras, only bras, no top, no t-shirt, no band, only skin and bras. Uja kumulu velo on. Sushi online. Pia pera. Mundo lo conetis perega vera. Manje kashiwo ukuthi gender based violence mawuthi wena ngowesilisa uxhasa omunye wesilisa kuthiwa yini same gender based violence noma kasho ukuthi gender based violence i-GBV kodwa kahle abantu engifuna bagxeka laba besilisa angisho lutho abantu besifazane kodwa kuyafana nje makuthiwa umuntu ophilayo emhlabeni unomlilo obuhlukile uthandana nomuntu onobulili ofanayo nobakho nizitabane bafethu mina bafethu mina angifuni nje ukugcina ngikhuluma nento umuntu ayibonayo umuntu befethu azafuna ukuqhamuka abantu abazomtshela hayi ngoma ngihleka abazomtshela ukuthi yabo nje lento ezayo umhlangano ubuni lokho cingo utshela nje ukuthi wenza umhlangano uyagula ekhanda angiphathi-ke sekuthiwa bushade iy'taba and wesiphathi kula malanga kuvela amadoda akuveli ngisho abantu bezima amadoda akuthanda ukubukwa awucanga nje sekuthiwa nje ngivele ngiyisitabane ngishadile ngithi ngiyovusa umuzi wasekhaya nenye indoda amaphepha kuthiwa azohlangana nje endlini bafowethu niyaphoxa ethi umuntu akunendaba mina ukuthi abantu bazothini phela impilo yami lena kwasha kwacima nani kodwa bafowethu khona-ke sekuthiwa abantu bazothina abantu vele bahlezi bekhuluma unongculaza bayakhuluma awunayo bayakhuluma uyagula awuguli bayakhuluma ushadile bayakhuluma umubi awumubi bayakhuluma kodwa fethu sengazi nje nawe ufune nje futhi abantu bokukhuluma ngokutabane nje bokuthi nje wena ulalana nomunye umuntu onobile ofanayo nobakho uzwa nje ifeeling esingayazi thina ifeeling yaziwa wedwa nje nalo muntu wakho lo hayi madoda awucabange-ke amadoda onke wesikhathi lamadoda asevele egqoka ibheshu mfethu mayethi ashada esenza amadoda abanumzane lento kuyalotsholwana futhi lapha ulobole nje kuthiwa ukhipha amalobolo umfo wasibanibani ukhiphela umfo wasibanibani kodwa bafowethu hayi namhlaza kodwa uzulu hayi bafana noyini kamapapa hayi niyambulala niyamlula ngithi asambe kahambe yohambe semshadweni abani kamfoka Zulu hayi kungabizi oZulu lawo makhe kamfoka sibanibani yabo vele ninabafana baziyijabane nilulaza uZulu la yekeni madoda lento eniyenzayo niyabheda nje ngempela nje indoda yonke impela nje hawu kahleli madoda
ulokhuyane umsila ngaphambili wonke impela nje uvukelelwe enye indoda. Hayi madoda niyibukeli lento le musanokuhlaza. So kuthiwa kushada umfokazi banibani umfokazi banibani bakhanda umuzi balobolene baze he madoda baze babhinca laphana bama lapha phambi kwabantu baqabulana washiwa amavawusi. Uyamthatha lo forever your life banibani. Yes I do. Hawu madoda awukahleni kodwa bakwethu nasibulala siphila kanje. Tuyabangaka abafana ekhakeni thothini bawu-5 wena ubalwa uzothiwa bawu-4 wena ubalwa ngoba kuyaziwa ukuthi uncikinciki uyisitabane khanyelela abanye abafana awubalwa nje bafaneni. Sithi isithunywa sizinkabi sinqamula swela ngaphesheya kuthiwa mshiyeni usibanibani asale dlala namantombazane lapha phandle. Hawu ngami isitabane phela wena akwaziyo ukuthi ufomaphi noma uhlala. Bese kuba lo mqondo wokuthanda ikhundla lapho madoda nani bafana abancane nani abantu besifazane esontweni. Yiyo lento exosha amanazetha ngifuna nikwazi lokho angisho kabi exosha abantu abaningi esontweni. Iyekeni umona yiyo lento futhi nama ngithi bangena idimo lokuthi nifuna ukuphuma niphume ningangcolisi indle abantu endlini kaShemba akusiyona yeni akusiyona yeni ngoba ngihleli kanjena nje ngoba ngizwana ukuthi ngizongcolisa indle abantu labo bese ninciphisa izinga lokuthanda ukukhuluma nokushayelana imithetho. Inkinga ngithanda ukukhuluma labafana labo. Big shout out to ilo inhlansuthi lapha esontweni kakhulukazi igenge lesakhulu esayibambile. Uma ukuthi bafuthi nisathanda impela hlalani makufuna ukuthi kungene idimo lokuthi iphumani futhi niphume kodwa hlalani iphathe kahle please. Angithi uyawubona ngishulela umbathile ukuthi usukusulela usuyidelile uthi noma ngathiwa ngivuka ekuseni ngiyafa. Ingubo yakho kusuke kuyidela wena kenza yonke into oyifunayo udele bese uyahamba futhi uyoyihlambulula uphindele ekholweni uhamba ushona phela. Ngimtshontsha nje uhalele into yabona nje nayo ithatha sengiyitshotshile nge-firefighting ngihamba nayo ngoba nginayo ngiyayidinga yabo ukuze ngikhona ukutshaja. Ithe njalo ukutshontsha nje usokulingekile manje awungabulali kodwa ubo phela vele ukutshontsha nakho kuwumona kodwa kusuka ngokuthi yena umuntu ahlabekiseke ngokuthi ubona into ayithandayo kodwa akanabo bese umuntu eyantshontsha. Ukutshontsha kusuka lapho wona amakhesi a-useless vele angenasidingo kodwa nje ubona ngavele umuntu engalenza. eSouth Africa amacala kumele sibe nawo amacala omntshontsho. Yabona nje abadlwenguli ngisho bathiwa bebeyikhuthuzi ilokhu njani tuyaphuma okungenani beyikhuthuzi beyithatha so abayintshontshile hayi ukuthi umuntu adlwengule umuntu ahlumeze naziqhusana. Bese kuba futhi lento le yabantu okuthiwa badlwengulile uyabona nje enye nje izinto engadinga ukudibhethwa nje leyo uyabona nje into engumsangano nje uyibuka nje engumsangano uyibuka nje. Right wena uyinxaphela wedwa umbhedeni lapho ulele wedwa uyisiza ngezandla zakho yabona uyilekelela at least ubuyidlwengula wena yabona akushiwo lutho right uyidlwengule wena kodwa kunomuntu ozokuphuma la obamba ngisho ingane encane ngenxa yokuthi ukhanukile unenkanuko. Madoda akusebenze lokho nani niyoku-accuse abantu ngoba nibaswela babone befanele ukuba badlwengula. Mina kufanele ukudlwengulwa kufanele ukudlwengulwa mina angeke bese nina abafana ngifuna uzongidlwengula nijwalaka fanele ukudlwengulwa abantu besifazane hhayi ukuthi ngimdlwengula ngidlwengulani ngamane ngiyidlwengulo kungenani noma ngidlwengulani bafethu aniyakwenza amakhesi angasile ikhesi yokudlwengula nje ayisile. Uhulumeni ngisho ngafaka life sentence nje lapho umuntu anqunye ikhanda wacala senqunye amele ihlanje kuthiwa isukile yabo nje isidubedube sikaDisemba bafethu abantu bazogingqika njengey'mpethu. Impela kulo Disemba kubhekwe kunyawo zabo bazoshona abantu bebulala le ndaba ongafuni ukuphuza utshwala. Ngempela umuntu ongaphuzi impela ngasala eseyikhunga phela. Mina nginguwe ngaba ngisayingeni le ndaba yomjolo yabona ngoba ubukeka njengesithutha njengamama olokhu ushintsha abafana abasendaweni wonke umuntu ekubuka ngathi uyahlanya. Mina ngingoba ngizayingena indaba yomjolo khuluma nje kunabafana abawu-2 bamapholo ade bekubanga kwaziwa abafana abawu-2 basesikoleni sakho bakubanga kuyaziwa. Khona nabafana abancane bafuna abagreat and khona ingane edlala ngawo. Mina ngingoba ngisayingena kule ndaba yomjolo
2020 asithi nje last year 2020 2024 aphinda singabalo 2020 asithi nje after 3 months njalo nje after 3 months 3 months okuqala bekuwumthembu 3 months wesibili umelasi 3 months wesithathu uDlovu ungema 3 months wesine uSibiya 3 months wesi4 wesi5 I mean uZulu sesize kubani sesize kuphuma 3 months wesi6 saqhubeka njalo sesize Ndwandwe kulokho njalo u3 months wesi7 sesize kubani futhi 3 months wesi8 sesize kubani futhi ubona saqhubeka balele nawo bani futhi 3 months obuyi Kabela 3 months omunye futhi wesi11 vele nje ayilungu lento uhlanga singisho unyaka yakela one yakela la wena wena usematheni wena usakushumayeleni wena usentabeni zezulu umkhosi kanti bathabazana Mbambe lapha bafethu mthona amanzi elisha mazibuko bona wonke ama-social media handles ku-YouTube bafethu ama-video amagcwele khona so mina ngeyami ingubo engaphiwe shembe bawethu ngiyokwenza noma yini angifune ngithe Nazareth ezongitshela ngayo sure mjida fethu bengicela ukutshela fethu ukuthi I'm gay wistabani I'm gay wistabani no I'm bisexual wistabani cha I'm gay abubhiza uhloniphisani into ehloniphisayo tabane simbethezi indoda enye umaphephe emdidi umama umdidi abanye abafana bayahloniphisa no fethu ayihlekisi lento le ayihlekisi I'm gay I'm bisexual nginobulili ngithanda abantu bobulili obuhlukene bobulili obufanayo noba uzama fethu ukwenza into isound like into e-right abukho right uTabana please and nje ngicela zazi iTabana ungalinge nje ngizodlalela ngake mina ngifuqa umfana ngesibhakela ngiyangidlala nje sithi asambe siyodlala ibhola wena usitshela ukuthi asambe siyodlala imizi angisitabana phela wena ayonke into yakho kumele incike amantombazaneni zazi nawo amantombazane scream omunye umfana mfethu bona mina Tabana fuck kodwa-ke on the serious note lento yobutabane isuka la engahlonipheni isintu ukuthi kukhona abantwana abathi bazalwa benemizi ehlukene neyomuntu wesilisa ethanda abanye abantu besilisa nemizwa ehlukene ethanda abanye abantu besifazane ngomunye wesifazane naye ayikho loo nto leyo umuntu nje usuke ebalekela isimo sekaZulu noma usuke ebalekela ingqinamba zokubhekana noZulu noma nemvelo kamdali yakaZulu amaZulu-ke yiwo mina engifisa akuqikelele lesimo lesi noma le culture le ngoba phela kuzenye i-culture nje vele kuzohamba kugcine kuthiwa yisiko ubutabana angithi yabona nje basikhuluma ngabo njengamanje nje leyo nto leyo izohamba ibe udoti zogcina kuthiwa ilusiko utabane bolusiko uthole uzohanja sika iphandla ngisho emsamo laphana ingane ithethe idlozi lokutabana idlozi lomkonkoni idlozi yo bafowethu idlozi lobulokhunjana lokuthandana kwamadoda ndawonye lokuthandana kwamantombazane ndawonye bafowethu vele nje uZulu udelelekile la ngisho phela kabi ngengane ngiyazazi kodwa nje nawo ungangezwe noma ubayede ke kumele ukuthi ayingenelele lento le ivinje lapho ngisho yathi abathatha labantu bohlala ndawonye umuntu aza recover labantu laba yazi ukuthi yini i-drug leli ngitshele mina i-drug lezinto ey'fana nonyawupe like i-drug lezinto edinga ukuthatha iswe ema-rehab lapha sibone ukuthi uba uyophuma ezitabane-ke
Ishe futhi nemvubu emhlane, ishe nemvubu emhlane. Abantu abangaze beshaka isitiropho. Hayi, asingashaya lapha ebucabani isitiropho, kodwa nje ushayela ukulusa. Lezi zinto engaze yiluse ngisho ukulusa lezi, no, mfethu idinga ukathendwa le nto le. Abantu badinga i-rehab, check-wa amapipi lapha, check nanendlela abasokeka ngani amantombazane, kucheckwe kahle amalokhunja amaphusi lapha. Uma kumele kuphinde kuqale phansi ehlole noma aphindisele ebutshitshini aphindisele khona, ngoba le nto le ihamba nokuyidelela imvelo kaNkulunkulu le nto le, kakhulukazi yala eSouth Africa yamaZulu, le ngqondo yokucabana. Singazenza umdlalo siyifanise nabantu besifazane bezenza umdlalo beyifanise ney'nsizwa, yabona. Kodwa mase nilalana nenza nalento yokuthi niyathandana niyobulili obubodwa, yimuphi umuzi ozovuka lapho? Imuphi umuzi ozovuka lapho? Kuyimanje sisabhekene nenkinga yokuthi kunabantu besilisa abanemali emhlabeni abaqoqa amakhosikazi nga-10, nga-15, nga-20. Sizomele siphinde futhi sibhekana nale ngqondo ey'tabana oqoqa abafana bavalelele ishote labafana la ezweni abazodlala ibhola, ishote labafana abazokwenza imisebenzi yomnsizwa la, nabantu besifazane baqoqa abantu besifazane sishodelwa omakoti abasile la kovilashwa lapha endlini, abantu boyineka nje bolala. Bafowethu anilehliseni leli zinga, ukucabana nje into engekho. Yabona ngendlela mina engithandana ngayo noShembe uNyazi lwezulu, angisho ukuthi sithandana njengamadoda. Mina uShembe kimi uNkulunkulu uyinkosi ngoba ngimazi endaweni enzima kabi, impilo yami ingehlela, futhi aqhamukise ngivala amehlo ngithi hayi phelile ngami la, kodwa aqhamuke. Ngitshela lokho, yiyo lento engitshelayo, njengoba ngithi nje uvela ngendlela engafani kubantu abaningi. Ngakho-ke uma ufuna ngempela uShembe aphile kuwe, ngizokucebisa lokho, indaba yokukhuluma nokuthanda iy'khundla kuleyo ndawo yakhe, shiya phansi uma ukuthi unalowo moya lowo. Uma ungenawo qhubeka nokusonta, uma unomoya wokuthanda iy'khundla nokuthanda ukukhuluma esontweni lakhe, shiya phansi, vele awukho, ayikho nento eyisontayo. Yabo nje mina ngingasuka la ekhaya ngize esontweni lapho ngifike ngisho wathiwa ngifaka ama-iPhone unganilaleli ngisho ngikhuluma, noma ngiyomshele nje ngiyithulele, noma ngiyithandazele mina bese ngiyabuya ngiyayihambela ngekhaya. Ngizobe ngihambe nawo Shembe, Sibusiso Mnazi. Phela uShembe udlala enhliziyweni hayi nomaphi. Mina nje lento yami emhlophe ethe qwa, engangcoliswa umuntu, egadwe yimi futhi ngedwa. Ngizokhuluma namakhosazana kaShembe. Ubuhlebeni buyababazisa futhi uma indoda ewiki noma entekenteke ungagcina ngempela ungasazazi nokuthi ubani ngenxa yobuhlebeni. So ngiyacela lapha enikhona noma kuleyo ndawo enikuyo, ngiyazi ukuthi vele nina esontweni ningabantu bokugcina. Ngabantu bokugcina nje abacatshanga nani, futhi naye niyibone nje ukuthi kahle kahle vele kuvale isikhala esithize ngani. Akunjalo, uNkulunkulu unani, uShembe uyanithanda, futhi okubaluleke kakhulu ilokho okwaziwa yini naye uShembe, lokho okwaziwa uwe dadewethu naye uShembe enhliziyweni yakho, kunje ubukhona la ukhona, ukubeke kanjani uShembe khona, futhi ukusize kanjani ey'ngozini ey'ningi okufuze ngabe sezakwehlela. Yiyo-ke lento engishoyo ukuthi ngiyazi nifika njengabantu bokugcina esontweni, kubona bonke abantu, kodwa zihlonipheni nizazi. Ngamanye amazwi ngichaza ukuthi-ke asisafune bantu bafethu abazosisabisa ngokuphila, abazosisabisa ngoNkulunkulu, abazosisabisa ngoJesu, abazosisabisa ngokukholwa. Sesiyazi ukuthi nikhuluma ukukholwa, nikhuluma lento yenu, cela nisixege-ke. Hayi, bese kuba ngathekeni iy'ngane lapha esontweni lakaShembe bafana. Hayi, yabona yakho angeke isisonto. Uthi uqalaza ngawo vele udume ingqondo ukubheka awuyisoni methami, uthi uzabona yenye uthi sakela methami. Uzwa nje. Kade sokushaya idoti. Eqedile. Eqedile abasini. Senginxapha bona chazulile. Mina ngingaba ngizangena indaba yomjolo. Bona nje labantu osojole nabo bonke sibazi ngabo ukuthi uke wajola nabo. Abakwazi bona lokho, aze besitshele futhi nathi asikwazi ngabo. Ngeke usize sikhuluma nabo futhi. Xoxa ngawe nje kuphela. Hey yo, girls, lines. Come on, man. Oh fuck, guys. What the fuck? When did you? What is your last scene on the fight? When did you last fight? When? Why you guys are not fighting anymore? Girls don't fight these days. All the boys are fighting. Why girls don't fight? Come on, guys, come on. This is the fucking shit that you are doing right now. Guys must fight.
I don't know what you are going to fight, what are you going to fight for, but you must fight. Maybe my last Simon girls fight was 2020, but 2020, yeah, 2021, 2022, 3, 4, 5. No more girls fighting. Come on, guys, just fight. Even for fun, yeah, just fight. Alwe matombazana man how this is the situation that why not the manje you say that you say that ya bale tu ke kaya tu ke kaya lo tene kanje bale tu ke kaya tu ke tu ke bele you family se bo what abu what so the light you call him maling begi tambang Bye-bye. I'm so busy. Bye-bye, bird. Oh, my phone is about I can download. I can download. Maybe phone. Đâu bắt lâu phải thuê ra thuê là hàng sau nó không có xe lang đã em vừa mà mình chỉ nghĩ cái em thấy gì đấy tiêu một số xe là bọn sẽ cùng một xe ba còn nó qua giá là nó một tệ em phải là em mà nó phải là lên pilan nya pilana meraz nya bonu tia puchumanja ngotabe angifuna ukubambezela noma ngifuna umusha isikhathi sakho into engifisa ukisho nje kuphela la ukuthi azingiqhamuka no 50% kanjani la ephayitheni wami ephayitheni lami I mean 50% bethu ngiyazi ukuthi ukhona lo munye 50% ngawo ngicela sohlanganiso kwamanje sobe nje sambe sochaja kahle hlanganiso 100 senzo 200 yama ngicela senzo 100 yabona ukuze sokhona ukuthi mina nawe sibe yilento eyodwa yabona hlanganise nje leli percent leli bese siyakhona ukuthi sikhulume into ehambayo okay kulungile naw 50 nami ngophethe zikomile ntombi we akona lezi zethu baqala igama lithi yebo sicela usipha phela ama-lines ufunda ukweshela sifuna ufunda ukweshela lapho bethu ungekumtshela into akhona nje wena kuhlelwa ngobuhle la nangobubi njengoba umubi nje ushobile That's so much. Kalau mahal bilang, mau kena kepilih na, isi semeres na hal mana, mau kena isi beli Indonesia, something wrong. Untung masalah sudah seorang kan. Shit! Lemaju, oh,
besensimbi uma ufika kini uqayela phake udle usuthe maqeda uyolala uma ufika vakashile ekhayile ufika gibela embhedeni alale asifike asuze yini kuzoqala abafana bami ithi uqeda besensimbi ithengaphela noma ubani ehlula nje abantu besifazane ngokuphela umpheko amasenga amadoda umpheko emsile amadoda amatotolozi asala bengena amaphepha amadoda umpheko ofishi asala bengena nguza abantu besimame yebo wethu angikusula amadoda uze uqapha umtshelayo uthi ushayele ngaphansi ushayele bukan mzimba ezinye zezinto ey'khona zingqondo lezi noma ethuna zingqondo lezinto zokubizana ngosibalo umuntu azothi isibalo uzozongitshela ukuthi ade ngilokhunjena nonesisi wakho lapha ade ngibakuza usisi wakho lapha mina ntwanayo ambona lo muntu wesandla akuthengi isibalo wamasimba ungangihlawulele mfethu isibalo umnuka ngapha ngidelela nesibalo wekhona isibalo shit angitshawe ngithi ukutshaza uzongibiza ngosibalo sibalo ini enhloko vele usibalo nento asuke eyishuthi na usuke ethanda mina ukuthi enganazekanga vele usuke efuna vele ukuzwana nami ingakho efuna enganazekanga cha usibalo bajwayelana kabushini sibalo bezowela abantu bethu esithi usibalo bethu nani bosesibethu ukusijwayela lapha ethu wena mjejalo lapha ethu ufika umithisa ingane yakithi lana bese ufuna kube yimina futhi olokhu ehlenyuke ngibizana nawe ngosibalo yini ungabe wena okubizana cha kodwa kuningi ukweba bafethu kukhona emhlabeni siyabona abantu betshotshile manje betshotha zonke izinto kodwa base kuthiwa ntshotha ney'nhliziyo zuyitshotha inhliziyo yami wena ucala ungibuyisele hayi buyise inhliziyo yakho uyitshotshile buyisele baby kakhulu usho wena uzongitshela ukuthi angumbe kanjani umgodi ukujake akabona gogo ngizayitshitsha lapho lo mgodi wakhona mfethu ngathi awumbiwanga nje ngala mapheki esimba ngawo lawa amasede amabili ujikise ngathi umbiwe ngomphinwalo hayi sayitshitsha ubaba uzongishaya ekhaya nesibaya sakhe lapho lesibaya sakhona fuhla kungene iy'nkomo zabantu ey'ngaziwa ngisho ukaziwa nje ukuthi ezakhe uthi ezaphi ayi ngeke yo angishongo lutho ayikho into edingakala njengosawubona udakiwe vele wazi ukuthi ngisho athi uyambingelela umuntu uzovuma naye kujakelwa yabona niyadakelwana nje usawubona udakiwe bafethu ubalulekile abantu abadawa utshwala dakwe kaphuzwe vele mina ngunkulunkulu right kini guys ma unenkinga nje dawa utshwala izodakwa nalo nkinga iphele uyabona ukuthi inkinga iqedwa kalula kanjani izodakwa nayo inkinga iphele nyeke lokhu niyistressa la niba ney'nkinga imali ayithenga utshwala bafowethu nyeke indaba okudla baby gqoka sambene ivili iqale phansi ivuka hayi baba inyama yenkomo inyama yepipi nawe ayizwa into edlekayo nengadleki angisho ngolutho mina inyama yenkukhu isikhukhukazi inyama yeqhodi lapha iqinile angikholwa
njalo na umfana naye uhambe ngichaze into engapheli ngoba abafana ngikhothami bongangithandi ngathi nje kuyeza ukufa mfana wami kuyeza ukufa lamancane kanyoka uyislima walahla into enje Angisezowasha amavidiyo anomqondo ongasile manje. Sengifuna ukwakha amavidiyo akhayo. Ngizofaka usimende la phansi ngiyakhokha sengimbile i-foundation, ngifake itini, ngiyafula. Sebenarnya betul beda wenu angsangan beda awas sangat minum beda kan dua beda nah beda ini kan pusat mungkin aku kalau memang kalian curang kalau mencurang cuma dari mobil kita lah kita lainnya begitu ngapa Bố nhà thịt bò áo này là lúc mà bây giờ đi chân lên đấy nó làm bù cho nó có mèo u giờ nó xử lý sạch là này hao cái sen mà phải số sen rằng đó có xe không có quyền gì mà đi số sa nào ai có đây thì cũng mà cái thế này là đó là các bạn hay đi chợ thì đi xe này hay là đi chợ thì xe này nha nha đây là look come in sal ukuthi athi continue nje mfethu ukuze indaba iphelele yabo sale nje ukuthi athi continue ithi come in continue inyama yenkomo inyama yepipi nawe ayizwa into endlekayo nengadleki angisho ngolutho mina inyama yenkukhu isikhukhukazi inyama yeqhoti lapha ayiqinile cha kodwa senginifundisile inhlonipho ufish inkomo sikhuluma ilanguage yodwa lapho vele sonke hayi lamagama enwabiza hayi uyatakwa kakhulu uyatakwa nanguza hawu usonayo yinje lezo akumfakele itsipho ebhodweni qeda uphake vele sekuvuthiwe lokho kudla awungifakele isobho emanzini ngifuna ukuwasha I told you won't get it yeah nali majida vele mele nginihloniphise manje ngeke ngilokhu ngibiza ngamaphephi lamakhenqi lawa into yena umsila madoda lapho ngako umsila wakhona umsila awukulingani ngisho nanesitwepa mntu ongikhiphela umsila wakho lapho ngibhaxe intombi yami nayi isifeba kakhulu kusho umjida wakho efuna ngikubhake nesitwebu sami kuyafeba yazi mana phela mntakwethu kancane bobo ngibhuqa amadolo phambi kwami ngiyacela phela mntakwethu ngithuba lokuthi mina nasithanda ngicela nje kuncane khona nje into engifuna ukukhombisa ngiyacela nje mntakwethu nansithi vele sizoqala siqomile intombi Uthaka kusefesa kanjani phela ngiyaphila nami ngisawazi ngikhona lalela phela ngicela ukubona ntambama into engifuna ukukhuluma nawe ngizobonana yathandana mina